Sanibonani, namhlanje sikhuluma ngokuthi silungiselela kanjani izikhathi lapho singenasiqiniseko sokuthi kuzokwenzakalani ngengomuso malungana nezezimali. Siyazi ukuthi njengamanje i-lockdown abantu abaningi abayile emsebenzini ngaphandle mangabe uwumsebenzi wezidingo ezibalekile. Kodwa-ke thina abanye sihlele emakhaya. Abaningi bazolahlekelwa imisebenzi ngalesi sikhathi, so ngizocela ukuthi sikhulume ukuthi siyilungiselela kanjani-ke for lesi sikhathi. Okokuqala okubalekile fanele sikwenze ukuthi phuma ezikweletini usakwazi ukwenza mawusenayo imali engenayo, phuma ezikweletini ngoba mangenzeka kuthiwa iyaphela le lockdown noma kwenzeka noma yini ngomsebenzi wakho uyalahleka, unesikweletu, ngeke uzokwazi ukusevisa, uzokhokha ngani ungasenayo income. So khokhela leyo credit card, khokhela leyo account. Angikhulumi nabantu abathi isikweletu abantu akwazi ukuphila ngaphandle kwaso, ngikhuluma ngabantu abafuna ukuba ne-control kuma-finances wabo. Cima leyo ma-account, avale musu kwasebenzisa, phuma ezikweletini. Into yokuqala leyo fanele ukuthi uyenze ngoba ngeke uzokwazi ukusevisa i-debt yakho uma ungasenayo i-income. Okay. Okwesibili-ke iba nayo-ke emergency fund. I-emergency fund imali ehlala kwi-account, akuyona imali oyisebenzisayo. Asithi nje uyasebenza uyazi ukuthi uchitha malini ngenyanga, ama-expenses wakho lawo ngenyanga. Sithi mhlawumbe uyarenta, uthenga ukudla, ukhokhela i-transport, ukhokhela i-petrol, ukhokhela i-insurance. Zonke lezi zinto ngeke ukwazi ukuphila ngaphandle kwazo enyangeni. Hhayi ama-expenses wakho or abala nokuyodla out, cha kuyona i-expense leyo, ngisho imali ebalulekile oyichithayo ngenyanga. So akube imali le eyama-expenses wakho abalulekile enyanga uyiphindaphinde ngey'nyanga eziwu-3. So mangabe kukubiza sithi u-5,000 ukuphila oyikweletu zakho ey'balulekile ngenyanga, iba no-5,000 abathathu, kusho ukuthi u-15,000 lo ku-image. Ziningi-ke ney'ndlela zokuthi ukwazi ukusebenza nge-emergency fund yakho, kodwa sizophinde isabalale kabanzi kwenye-ke kwesinye isihloko esizodela kakhulu ne-emergency fund. Umuntu nomuntu udela nge-emergency fund ngendlela yakho. Ngiselela for i-purpose yale video or i-purpose yale sihloko sanamhlanje. I-emergency fund ufanele ube nayo yama-expenses wakho, ama-living expenses wakho for iy'nyanga ey'ntathu. Lokho kuzokusiza ukuthi uma kwenzeka noma yini ungatatazeli, ungaze uyokhesha athi ama-investment wakho ngoba wazi ukuthi ama-debit order azothathani, akuphi, ngihlanganise nayo. Ukuthi ube nayo emergency fund ukuze uma kwenzeka noma yini wazi ukuthi ikhona imali yama-expenses wami iy'nyanga ey'ntathu. Lokho kuzokunika isikhathi mhlawumbe usafuna omunye umsebenzi noma uzama enye plan ukuze uzokwazi ukuthi Okwesithathu-ke okubalulekile ukuthi sibe nakho ukulungiselela lezi zimo ezingekho nesure ngazi ukuthi kuzokwenzakalani ngengomuso, ukuba nama-short term insurance. Kungaba insurance yemoto, insurance yefoni. Uma ukuthi ifoni uyayidinga ukuthi usebenze ngayo, awukwazi ukusebenza ngaphandle kwayo. Ama-insurance afana nawo ama-laptop, izinto nje ezikusizayo ukuthi wenze imali. Kuzodependa naloko ukuthi umsebenzi wakho wenzayo-ke uyini. Uma uyi-freelancer vele uyi-journalist uyadinga vele izinto ezinjalo. If umsebenzi wakho udinga ukuthi ube ne-laptop, uyadinga ukuthi lezo zinto ube uyi-inshorile, ngoba uma kungafa i-laptop yakho manje ulahlekelwe umsebenzi wakho manje, uzophinde uyithathephi enye i-laptop yokwenza uqhubeke umsebenzi ube ungasasebenzi, sithi mhlawumbe ulahlekeliwe. Kubalulekile-ke lezo zinto ukuthi siyilungiselele ngoba ngaphandle kwazo ngeke ukwazi ukusebenza. Sithi mhlawumbe usebenza ngemonto yakho, iyona ekusizayo ukuthi ube ne-income ekupheleni kwenyanga, uthathe iy'ngane, umalume. Mangabe sekuthiwa uyafa imonto yakho uzokwenza njani? Niyayibona leyo nto? Kubalulekile ukuthi senze isiqiniseko sokuthi siyikhavile izinto lezi ezibalulekile, ngoba mangathi uyashayisa nemonto yakho uzoyithathaphi imali, awunayo imali yokuyi-repair. Asikhulume ngoma-excess nani nje, isifile awunayo insurance, uzofa wena, ubulawe isifo senhliziyo. So zilungiselele lezo zimo ezinjalo. Okay, bese-ke kuba enye-ke yesi-4 ebalulekile ukuthi sibe nayo ukulungiselela-ke bakwethu ukuthi nje singabi
Izo lezi zinto ey'ntathu-ke bakwethu ofanele ukuthi sibe nazo-ke. Okay, phuma ey'kweletini, ube ne-emergency fund, ube ne-short term insurance. Okay, bese uyasubscribe-ke ukwazi nokuthi ubuze imibuzo noma ungasithumelela-ke imibuzo yakho kuma-comments ngaphansi. Kubalulekile ukuthi singabi nezifo zenhliziyo bakwethu size singazi ukuthi sokwenze njani, sisangane ngoba nakho manje umsebenzi uphelile. Kubalulekile ukuthi iy'kweletu nezimo esingekho sure ngazo sikwazi ukuyilungiselela. Okay, kukhona-ke omunye obekhuluma nge-4 ebalulekile, i-dread and disability cover. I-dread and disability cover ilokho okusho ukuthi uma ngathiwa kwenzeka noma yini-ke kuwena awusakwazi ukuba ne-income, uzokwazi ukuthi izinto zakho zikhaveke, izinto ey'balulekile, uqhubeke bakunikeze imali enjengesamba. It's not ayiyona i-life insurance, kodwa uma kungenzeka izinto kuwena ungakwazi ukuqhubeka ube ne-income, ziyakwazi ukuthi zikhave. Kodwa-ke akubona bonke abantu abangaba naleyo luxury yokwenza leyo nto, kodwa nayo ibalulekile kakhulu.